Isimo sempilo ekhaya sishona phansi kakhulu ngalendlela engangayilindele. Sina sikhule siphila soft life. So ngifisa ukuthi ngithathe izikhwama zami ngiqhubeke la egcine khona. Mangiqhubeka la egcine khona kodwa angifuni ukuthi mina icontract yami iphele ngendlela uma yamphelela ngayo. Ngifisa ukuthi ngithole inyanga epowerful ngaphezulu kwale uma ayitholile. Nangithola powerful ngaphezulu kwale uma ayitholile, ithi miphele icontract yami ngikwazi ukuthi ngiphinde ngiyivuselele icontract iphinde iphele ngiphinde ngiyivuselele iphinde iphele ngoba mina angifuni ukufa. Kodwa lempilo ekade siyiphila ngiyafuna ukuyiphila. Le esibuyela phansi emuva cha hayi mina ngiyabonga bandla. Impilo yokuhlupheka nje hayi ngiyabonga. Hayi abafazi, bafabazi. Impilo kade siyiphila angeke uyiphile ngokufunda. Uma nje ubehamba ngemoto ya 8 million okokuqala. Yeah. Sihlala emzini wa 4 million. Ikamero lami beno swimming pool ngaphakathi. Egcekeni bekuno swimming pool ekhaya. Kuphinde futhi kube no swimming pool ekamerweni lama. Owani swimming pool ekamereni? Ukuthi mufuna ukuvuka nje ebusuku ubhukude nje. Anisola ukuthi nawo ubone izilwane mhlawumbe thizeni. Sesiyaqala phela manje ukubona ngoba sesiyabona ukuthi hayibo impilo yama ayikho normali njengabanye abantu. Yena le mali engaka eningi kangaka uyithathaphi. Kodwa impilo ekade iphilwa uma nathi sesiyabona ukuthi hayi akuyona impilo nje le ongayiphila ngokufunda. Which is impilo nawo suyifisa. Hayi ngiyayifisa ngoba phela beyade ngiyiphila sekunzima manje ukuthi ngibuyele emuva. Yabo njengoba ngihlala kagogo nje akukho mnandi ngiyazibuka ukuthi hayibo mina lona impilo singithathe yangibuyisela emuva kanje hayi ngeke. Nina bekashana kamenze yaphuza umlaza ngamevent lasezantsi efundazweni zethu zonke ekhona eNingizimu Afrika. Igama lohlelo ke sibuza into eyodwa ukuthi izimpande zama-Afrika yes la sikhona sikhuluma nawe nje sikhuluma ngezimpande zama-Afrika sibheka izinto ezithinta isintu nokulashwa kwabantu nokukhuluma kwabantu ngento ezihlukahlukene beyithinta ukuthwala kodwa ke njengamanje into sikuyona la kwizimpande zama-Afrika ukubheka labo bantu abake bafika ohlelweni bakhuluma ngezinto ezithile kwagcina kungalunganga ngazo. Khona umama thizeni sike sakhuluma naye wakhuluma ngendaba yokuthwala kusetshenziswa umgqakazo abantu ke bebelobe behlupha ke befuna leyo nyanga eyamenzela lokho nokunye okuningi. Kodwa ke sithe masicinga sibheka sabona ukuthi cha izandla zethu ziyehluleka simtholi kodwa samthola undodakazi. Sizozwa ke namhlanje ukuthi ke udaba lika mama lwenze kanjani ukhona amaye khona wenzani la yakhona kwaqhubeka kanjani kuphi kanjani. Igama lami King Sichaka ngolapha kaloqala eBlack Life TV sanibonani siyabonga ukuthi nibe kunye nathi. Asingene ke ohlelweni sizo kwintokazi le esivakashele namhlanje. Ngingazi ke noma nizositshela igama noma ngeke isitshele kodwa it fine. Kufakathi kwakho ukuthi yasitshela noma ngasitshelini. Sawubona. Yebo sawubona bhuti Sichaka. Ngiyaphila kodwa. Ngiyaphila bhuti njani? Awu mawusithi bhuti ngivele ngibone ngathi ayibhuti ngempela. Hey mina mfowethu into ehlakana nazo. Ngathi zakwethu kulungileke. Asingene mntakama angazi noma mhlawumbe uzothanda ukuzethula noma ngeke uzethule kodwa kukuwe. Siyezwa kuthiwa unodaba la abantu abakade bebuza ngalo kakhulu lomzali oJowo wakho. Thatha usibeke odabeni lakhe nanokuthi ke wena isitori sakho zangaso namhlanje sithini. Okokuqala nje ngicela ukuthi ngingazithuli ngoba istory sami sibucayi kakhulu. Uma uke weza la ku Black Life ezocela usizo ngoba oyekade ethwele ngomqhakazo. Eyinkukhu zomqhakazo. So ukuthwaleni kwakhe ke uma wayethwele ngecontract. Kwakuyi contract ya 5 years. Kuhambe kwakho wahamba ke uma isikhathi samphelela wahamba umama washona. Washona umama washona elidining sathi sibuye emsebenzini mesithi siyafika hawu uma sithi siyamnyakazisa umama uhlezi kusofa umama seshonile. Ekuvanga ukuthi eshonileke umama sithe salungiselela umncwabo ngoba sasiyazi inyanga eyihambayo waseyahamba ubhuti wethu omdala wahamba waye enyangeni eyocheck ukuthi kwenzakaleni uma wavela washona njengagulile kwenzakaleni inenzakalile. Mayifika lapha ya inyanga yafika yahlola yasiyasitshela ukuthi hayi uma wayethwele ukuthi sinambe singazi besibona umama ephila kahle siphila soft life yonke into nje ekhaya ibimnandi nje ayikho impilo kade emnandi njengasekhaya besingazi ke thina ukuthi umama uthwele mayisho ke inyanga ithe umama ubethwele ekuthwaleni kwakhe umama ube eseyathwetshulwa ngoba njengoba yena ekade esebenza ngale nkukhu le njengoba yena ekade esebenza ngale nkukhu le bekuyisithwalo somunye umuntu manje naye sekuthwalwe ngaye useyosebenzela omunye umuntu besebenza ngamandla omunye umuntu manje nje bisiphelile icontract sekuyena oyosebenzela omunye umuntu.
Sure. Shuthi nina mawukuthi ngabantu abafisa ukumbona idlozi elihle ekhaya into engasoze yenzeka leyo ngoba sesebenzela omunye umuntu. Into engasoze yenzeka masibuza bathi cha kunzima impela into engenzeka nje ukuthi omunye athathe izikhwama zama bese eyathwala naye. Manini ke ngokwazi kwenu ngoba thina uma wena simbone live ya Black Life ezokhuluma lolo daba siluzwa lolo daba uthi lihamba kanjani. Nina njengoba nikhula nithi benazi uma uthi unenyanga ehambayo ubeyathi inyanga yani mayinixoxela bekuthiwa yini beyinisiza ngane ekhaya khona buyegula mhlawumbe ubedinga lenyanga. Uma umefika nenyanga bekuthi nje mhlambe ngokunye izoqinisa umuzi soqinisela ubuthakathi nje izokwenza imisebenzi sizochaza njengoba sazi nje ukuthi sonke sangabantu besiZulu inyanga siyayisebenzisa siyawenza amasiko ifika isinike nezintelezi sichele nje besazi ukuthi lokho nje ukuthi into ejwayelekile yenziwa noma hayi ukuthi uthwele. Thina ukuthola kwethu sekubize uze la ngoba abantu lapha ekhaya bebefuna ngqo lomlapho wendabuko kuthiwa nikeza uma wakho lesi sithwalo lesi befisa sase sibona ukuthi ngoba samthola uma wakho nakho uyaveza ukuthi uma wakho wendela kweliphakade emva ukuthi contract iphelile sasifuna ukuthola kuwe ukuthi wena into ngempela esikuletha la ile ukuthi uzochazela thina ukuthi uma wakho akasekho emhlabeni noma khona okunye okupersonal okudinga wena ofuna ukuthi mhlawumbe nawe ukwenze kulento yokuthwala. Okungilethelana ku Black Life ukuthi isimo sempilo ekhaya sishona phansi kakhulu ngalendlela engangayilindele sina sikhule siphila soft life. So ngifisa ukuthi ngithathe izikhwama zami ngiqhubeke la egcine khona. Mangiqhubeka la egcine khona kodwa angifuni ukuthi mina icontract yami iphele ngendlela uma yamphelela ngayo. Ngifisa ukuthi ngithole inyanga epowerful ngaphezulu kwale uma ayitholile. Nangithole powerful ngaphezulu kwale uma ayitholile ithi miphele icontract yami ngikwazi ukuthi ngiphinde ngiyivuselele icontract iphinde iphele ngiphinde ngiyivuselele iphinde iphele ngoba mina angifuni ukufa kodwa lempilo ekade siyiphila ngiyafuna ukuyiphila le esibuyela phansi emuva cha hayi mina ngiyabonga bandla impilo yokuhlupheka nje hayi ngiyabonga. Hayi abafazi bafabazi. Okay. Kukhona umfowenu ekhaya bese kuba wena umbhuti wakho ngathi emdala. Yebo mdala. Yena uke wathini ngale ndaba ngoba sike sazama ukuxhumana naye kodwa thola ukuthi lokho esifake ehlahlela until wena uzobe nesibindi uzela uzokhuluma nathi. Yena uyayivuma le yokuthi iqhutshekwe nekhwama kamani noma mhlawumbe uthi akuphele uthini mawukhuluma nani ke naxoxa ngalo daba olufisa wona. Sike sahlala naye phansi saxoxa masibuka isimo sempilo sasekhaya ukuthi hayi isimo somnotho siyabheda ngempela kodwa inkinga ke phela yena uyigwala. Hayi igwala elikhulu uthi uyasaba ukuthi yena ayothwala. Yeah. So mina ke ngoba mina nginesibindi futhi angifuni ukubuyela emuva empilweni. Ngithi ngiready ukuthi mangithola usizo ngithwale into engayifuni ukufa. Ngifuna ukubele ngi-upgrade nje ukuthwala kwami, ngi-upgrade. Ukuthi incaphe enginayo noma inkinga enginayo most yabantu abasibukayo eBlack Life nabafika la bezokhuluma kuyatholakala ukuthi mabesa othwala benyangeni ababuzisisi kahle because ifocus yabo sebesekutheni bafuna ukuthwala as usho la ngesikhathi nibuza inyanga le eyafika entshela ugogo uma wena ubethwele ethole ngomqhakazo ukuthi iminyaka mingaki nayibuzisisa ukuthi ithini procedure yonke lento kuhamba kufika ipha bukho umngoza uneshoya yonke lento eyenzakala ukuthi yenzeka kanjani. Sayibuza kodwa yasitshela ukuthi kukhona umngozi mkhulu njengoba uma eshonele ukuthi kuphela icontract umngozi buqala la uma icontract yakhe isizophela. Uyaphila kahle uphila impilo emnandi udrive imoto uhlala emzini yakho nokusho impilo ibe right kukhona okuhle kukhona okubi. Yangichazela kanjalo. Yebo uyasichazela kanjalo. Nokuthi ke yona ke emva kuba silwile phela nayo ayisafuni lutho olizosihlanganisa nathi. Okukuhle nje ukuthi sithole enye inyanga ngoba asisakwazi ukubuyela kuyona. Awusibeke mhlawumbe omunye uyabuka lapha phela sikhuluma nabantu la sikhuluma nezingane sebekhulile uma uthi ekhaya benimi kahle yini ebekhona ekhaya ngasekho manje obona ukuthi wena ufuna uyongena esithwalweni ukuze ukwazi ukuvuka yini le ungakukwazi ukuphila ingekho njengoba ufuna ukuyidela ekuthwaleni nje. Ngingathi umuzi thina besihlala emhlanga kodwa umuzi wasekhaya wavele wadliwa nje. Wadliwa saqala phansi sabuyela kaGogo eMlazi. Imoto ade zikhona egcekeni zivele ezinye zagingqika ezinye ziyafa azilungiseki. Uma ungafika nje ekhaya egcekeni khona ogandaganda khona ama truck khona ama BMW khona ama Mercedes Benz nje
futhi manje inkinga embheke sibhekene nayo ngisho izingane ziyafeyila esikoleni kanti nisembe sifunde belungwini izingane beyifunde belungwini akukho nje manje right amabhizinisi avele aphela isitolo nje sasinaso savele sasha manje ucabanga ukuthi ukuphasa kwengane nakho bencike ekuthwaleni mhlawumbe ngiyacabanga ngithi bifika lenyanga bezosigcaba senziwela izinto kwenziwe sinikezelwa namandla ukuthi sihlakaniphe ngoba thina besihlakaniphile siko physics senza ama maths esikoleni sithola distinction kodwa manje yonke le nto ayisekho manje why ungasebenza udistinction wakho nescience ukuze ukwazi ukuqhubeka nempilo other than ukuthwala sisi ngifuna ukubuza lona why you choose ukuthwala because uyasho ukuthi uma uzamile uthanda ufundise distinction waba khona science yaba khona maths ayikho which is izinto ezihlula most of youth ase South Africa but nina nikwazile ukuthola why ungachoose ukuqhubeka nakho uthola indlela yokuqhubeka nakho impilo kade siyiphila angeke uyiphile ngokufunda manje ubehamba ngemoto ya 8 million okokuqala yeah sihlala emzini wa 4 million ikamero lama belino swimming pool ngaphakathi egcekeni bekuno swimming pool ekhaya uphinde futhi kube no swimming pool ekamerweni lama owani swimming pool ekamerweni ukuthi mufuna ukuvuka nje ebusuku ubhukude nje anisolo ukuthi nawo ubone izilwane mhlawumbe thizeni sesiyaqala phela manje ukubona ngoba sesiyabona ukuthi hayibo impilo yama ayikho normali njengabanye abantu yena le mali engaka eningangaka uyithathaphi kodwa impilo ekade iphilwa uma nathi sesiyabona ukuthi hayi akuyona impilo nje le ongayiphila ngokufunda which is impilo nawo suyifisa hayi ngiyayifisa ngoba phela beyade ngiyiphila sekunzima manje ukuthi ngibuyele emuva yabo njengoba ngihlala kagogo nje akukho mnandi ngiyazibuka ukuthi hayibo mina lona impilo singithathe yangibuyisela emuva kanje hayi ngeke what if njengoba uthi ufuna isithwalo lesi sikamqhakazo size kuwe but wena ufuna ukufa which is into eyasho babugasa sibe nayo la wathi if ufuna isithwalo sibe namandla ukwazi ukuzivuselela kulesi basasiphela ufuna uadd esinye ngaphezulu what if leso eda ngaphezulu sithi sacrifice ngomuntu wakini which is ubhuti wakho noma usisi wakho ever segcekeni uyozivuma angeke ngize ngisivume leso before siqhubeke nje nenyanga yami kuyomela sikhulume ukuthi angitshela ukuthi iziphi izithwalo anazo isiphi esinomngozi isiphi esingenabo umngozi ngoba angisifuni lesi sobulala abantu basekhaya lesi sofuna igazi lasekhaya ngcono lesi mhlambe kuthiwa angihlabe ngihlabe kakhulu angiphehlele idlozi zingcono lezenjalo ileze engiyifunayo ngoba vele uma isithwalo sakhe waye sacrifice ngaye azange sacrifice ngomndeni wethu thina akekho umuntu wakwashona ekhaya uyena uma ushonile ngoba naku esephelelwe icontract lo baba lona ke owayesiza uma wakho kuyena wamfaka lento wamnikeza lento akakwazi niyena ukuthi mhlambe akwenza wena kube kanjani lo baba kunzima kakhulu saxabana kakhulu naye saxabana kakhulu ngalendlela ukuthi asibhekane so sesifuna ezinye inyanga ezipowerful ngaphezulu kwakhe ezingakhiphelani icontract angisayidinga icontract ngoba manje sothi kuyasuka lenkukhu ivele idle imqhakaze emibili shuthi mina ngizogulika iminyaka e2 phela imali yakho shuthi izoshesha no ngifuna nje ukuthi ngibele ngip-upgrade nje ukuthwala kwami impilo yami iqhubeke iye phambili khona abantu abatholayo mos bathole iminyaka umuntu azabe yikhehla abe yisalukwazi engashoni hayi we-contract ebelevuselela nje kuthiwa hlaba thothi ngonyaka mhlawumbe uhlaba inkomo ezu5 ubeleka lo themba kwesikhathi singakahlaba nami ngifuna lokho kunjalo yabona ubudideka nje nami ngibukele ekhaya kwanami ngidideka ecabanga mina ngidideka in a close range wena ke ukude kakhulu ukuthi udideka ubuka ku TV mina ngiyibuka bukhoma lento engikhuluma ngayo lo dadewethu akhuluma ngayo sisi asigoqe ke manje sibheke ekuthenini mangahle umuntu ofuna ukukuedela lesithwalo othi uyasidinga ethi kufanele usebenzise uma wakho asebenzele wena ungakuvuma lokho ngingakuvuma lokho ngoba vela ngithi uma uyasebenza kodwa usebenzele omunye umuntu sikuphi isidingo sokuthi asebenzele omunye umuntu engabuya azosebenzela thina ngoba vele usafa angithi mesebenzela thina uzobe seyidlozela ihle esinikezela into esiyidingayo sobe sazi nathi ukuthi uma ngoba angeke sisakwazi ukumbuyisa ngithi usashona washona ngezinye indlela kusenhlizweni yakho ukuthi bambuyise lapha asebenzela khona azosebenzela ngingajabula kabi nje uma ukuthi bangabuya lapha azosebenzela thina sinikezela inhlanhla abe idlozela ihle abheke izingane zakhe
Okay, lokho lokugcina kubabukele ekhaya kuthiwa indlela ifundwa kwabaphambili wena uthi ufunde kuma wakho ukuthi kuyathwalwa ezweni kuzophila impilo eright uthi ngeke umuntu ayigibele imoto 8 million nge-education. Akhuluma nganomzansi isizwe lakho lokugcina ngokuthwala uthini? Ukuthwala it's a good thing or bad thing? Ngingathi ukuthwala kuhle kubi. Kunemphumela emihle, kunemphumela emibi. Kuya ngokuthi wena ukuthwala kwakho uthwale kanjani. Awusebenzisa amagazi abantu, mawuthwele ngedlozi, uthwele ngedlozi njengoba nami ngifuna ukuthwala ngedlozi. Uma ngithwele ngedlozi akekho umuntu engizobe ngimhlukumeza, ngizobe ngiyiphilela impilo yami nje yokuthi ngigulike idlozi lami lingisebenzele. Kuphela kanjalo. Hayi Ntombo, kulungile sisa. Sibonga kakhulu isikhathi sakho nethuba uthube nathi la kwi Black Life TV. Sithembe ukuthi ke ukuthola kwakho ngakukwenza ubuye la uzothi sichaka sasiyangihlupha isithwalo asingilokhuze ebusuku wema asithembe. Hayi ngiyathemba. Idlozi nje alikwenzi lokho. Kulungile. I-Black Life TV le izimpande ezama-Afrika usichaku kusekhona ezweni sazoba khona nempilo yami yonke bazohamba babuye bezosixoxa ukuthi kwenzakalani sozwa ngayo ukuthi uhambe kwafika phi asibonga kakhulu isikhathi nethuba lesitike selona siyanithanda kakhulu sibonane kokuzayo. It's the Black Life TV.